Nginibingelele-ke babukeli emakhaya. Igama nguMzwandile Ngwamsani Sibongo. Abaqalayo ukungena kuleli page uMzansi Podcast. La sibhalelwe umfoka Mashimane esibikela ngosiza nalo la, kodwa-ke ngeke ngithande ukwanda ngenkulumo, ngicona ayikhulumele yena sizwe inkinga anayo. Eyi, udaba olu-serious kakhulu lolu bafowethu. Ngicela ningilandele-ke siyombingelela sizwe ukuthi usiphatheleni ngempela. Babukeli-ke njengoba kade ngishilo ukuthi socela ukuthi size kuyena kuMashimane achaze udaba lakhe. Mashimane, ngikubingelele umfoka Majoka mina Sibongo. Ngiyajabula ukukwazi umfoka Majoka. Yebo. Namina ngumthokozisi ngwakaMaphumulo Sibongo. Zikode. Yebo. Into engibeka lana wena mfoka Majoka, udabana lami enginalo. Udabana lami enginalo, inkinga yami isekhaya. Kahle kahle inkinga enginayo umama wasekhaya. Uma ngithi umama wasekhaya ngichaza ukuthi unkosikazi wami. Ngiyakuzwa. Womshado baba. Bhuti. Eyi, unkosikazi wami womshado uyangijikela. Ngathi usethanda ukuthi enze izinto ey'nobutsotsana. Kulo butsotsana unokwenza izinto manje engingayiboni kahle. Kwenzakalani bhuti, wenzani? Okay. Yini inkinga yenza? Wenzani? Unkosikazi bhuti, ngibona mina sengizolentuzela, sengizolethelwa ngisekhaya amaphepha edivozi. La maphepha edivozi angazi, angiyikhumbuli ngiwasayina, kodwa ekugcineni ane-signature yami. Bhuti, ngixolise ukungena la emadevini la. Ngike ngezwa uphatha ekubhaleni kwakho, uphatha nokuthi angazi kuke kwaba ney'mali ey'phumayo. Angibrife lapho ngizwe lapho. Kahle kahle vele ngiyalapho ukuthi njengoba ngisho ukuthi unkosikazi kunobutsotsana obukhona, vele ngiyabona ukuthi kusukela lapho kahle kahle ey'malini. Wena bhuti omkhulu, ngoba manje mina nguwumuntu oke wathola i-car accident, yabo. Uma ngithola i-car accident ngigcine ngibe umuntu osesibhedlela. Uma nguwumuntu osesibhedlela bhuti, unkosikazi nabasesayidini la kankosikazi bangaba abantu abagxilile ekunginakekeleni ngalesi khathi ngilimele. Kwaba umndeni wami onginakekelayo, ongenzela konke kufanele ngikwenze, yabo. So ngase ngibuka kahle ukuthi okay, kwisayidi la ngasimina nesayidi la ngankosikazi kusho ukuthi abantu abangikhathalele, abantu basesayidini lasekhaya. Khwiqi unkosikazi-ke, that's why-ke unkosikazi-ke enza lo butsotsi bokuthi kahle kahle wena mfowethu, ngoba phela sikhulile manje siyayibuka izinto. Kahle kahle lo nkosikazi ngiyayibuka le nto ukuthi ubheke something kule mali ekhona nakwiy'nto zami enginazo. Ngokwami ukuyibuka le. Emva kokulimala engozini kube ney'mali ey'phumayo. Kube phela sekuba ney'mali ey'phumayo emva kokuthi sengilimalile, ngenza konke ngabhalisa urafu. Iyasiyaphuma imali. Kodwa vele iphuma imali vele sinawo nanedladla, sinawo umuzi wethu Ingxabano ibivele iy'ngane ziwu-2. Ingxabano ibivele isikhona. No mfethu, ingxabano mfethu ibingekho before. Ingxabano ibe la kumina. Kahle kahle umina la engishintshile ngoba besithandana si-right nonkosikazi ngingakayitholi le car accident. Si-right, siphila nomndeni wami si-right. Kwaba ukuthi sengivelelwa yile ngozi. Engambona ukuthi usemanambanambane ekunginakekeleni ngoba phela benguwumuntu osesibhedlela, ngibuthaka ndoda. Kukubi. Ngingebuthaka lokhu kokudlala, bekukubi okwangempela lapho. Ngidinga nabantu abazoba seduze nami ngaleso sikhathi. Kodwa manje abantu abebeseduze nami kakhulu abantu basekhaya. Kube yisimo esikanjalo. Hhayi, kunzima. Kodwa-ke wena Mashimane, uma ucabanga yena kumakoti somfica ukuthi ekhaya-ke sike siyoyidingida nayo le ndaba. Uwumuntu ohleze khona vele mina bengitohoza bevele ewumuntu owu-housewife, yabo. Ube umuntu ohleli nje ekhaya okhona oyibhekela iy'ngane. Kodwa kuyena into siphula-ke mhlawumbe sesifika. Hhayi ngeke ngazi phela nje kule simo sekusona yena be umuntu ophilayo
Kodwa phela ngoba nangu useshintshile kwayimina ngisamazi nje, yabo. Nalezi zinto asezenza nalobutsotsi asebenza angazi. Sesobona yena mase sifika nabe umuntu Ayi o-right. babukeli bami, ngicabanga ukuthi nani nazi kahle ukuthi-ke amanga achaziwe azwakala kangcono kuneqiniso elingachaziwe. Kodwa-ke ake singene ngaphakathi simbheke umakoti ukuthi-ke uMashimane lo daba uma efika elithula kuyena uzosithatha kanjani. Cela nisilandele siyobheka yena umakoti ngaphakathi. Babukeli boMzansi Podcast, sibonge-ke sesingenile-ke la ngaphakathi ekhaya, sihamba naye uMashimane, samfica-ke umama. Siyabingelela mama. Yebo, ninjani? Hayi, siyaphila nathi. Mama ngicabanga ukuthi uMashimane awuqali ukumbona. Hayi, umyeni wami. Hawu, ungaze kwajabulisa lokho. Mashimane, Yebo hayi bhuti. sesifike kuyena umama Mashimane. Hhayi, Mama, ngijabulela kakhulu ukuthi Hhayi. senize sahamba saye sagcina sifikile nokuthi simtholile. ya ngiyabonga. Mama, nangu uMashimane la kulo daba aliphethe la. Bengicela nje ukuthi akalichaze uyizwele. Hayi, akachazi ngizwa. Okay. Nkosikazi. Ngibhalele abantu laba engifika nabo ngesimo senkingane enginayo la. Ngibone ngidilivelwa amaphepha edivorce. Angazi ukuthi how come mina kuthiwa sengiyadivoza nawe. Ngoba lokho mina nawe asikaze sikuxoxe. Asikaze futhi saba nezingxabano engaze zisiholele ekutheni kufanele sidivoze. Angazi kuqhamuka kanjani kodwa phela sengingayizwela nami ngawe. Bengingafuni ukuthi ngiluxoxe nawe lolu daba sisobabili. Bengifuna kuze kube khona nabanye abantu kuze lento yethu ibe nobufakazi. Kwamanje ngiyathuka. Kodwa futhi ngithuka nje amaphepha edivorce akhona. Kumanje akhona asendlini. Angikakawasayini-ke, angikakavumelani nalento engiyibonile ekhona kuwona amaphepha edivorce ukuthi mina ngasayina, ngingazi ukuthi ngasayina kanjani. Kodwa phela hlampe wena uzochaza ngizozwa hlampe. Hawu, esikhathini eside kangaka 20 years zonke ngithandana nawe, ungishadile, kodwa wena ukwazi ukuthi wenze lezi zinto ozenzayo. Le khaya wena bongasinakekeli, bongenzi lutho, kodwa kube yimina ukuthi ngifike neplate ukuthi ngibeke iplate ngibeke iplate eziko. Kodwa manje usungithatha ngale ndlela ungilethela abantu kanjani nje. Mina-ke ngahamba ngayofayila i-divorce ngoba phela wena ngiyabona ukuthi awusanginakile. Wena uhambile waphunyelwa, ulimalile la waphunyelwa iy'mali zaka-Rafa. Ngakunakekela esibhedlela ngakwenzela yonke into. Uma sowuphuma wena esibhedlela usuthola abanye abantu ndiza nabo udla nabo iy'mali ungishiya kanjalo. Ngase ngiyabona-ke mina ukuthi angihambe ngiyofayila i-divorce. Amaphepha-ke lawo-ke wena wawasayina. Ngawathola amaphepha ngabuya nawo amaphepha. Ngenza iplani udakiwe njalo ngoba uyaphuza unjalo nje. Ngalesi sikhathi usudakiwe-ke mina ngakusayinisa, wasayina-ke nawe-ke. Nami ayikho indlela engangizoyenza ngoba phela ngale ndlela owenza ngayo angazi ukuthi fanele mina ngenze njani. Eyi mama, ngikhona la ngingizwanga khona kahle le. Uthi mama wafika edakiwe, wamsayinisa edakiwe. Edakiwe impela. Ayikho indlela engangenza ngayo nami. Kodwa mama uyazi angithi umuntu uma edakiwe usuke engazi, ecacabangi kahle ngoba ngithi udakiwe. Kodwa wakwazi ukuyomsayinisa edakiwe. Nami ngabona kuyiyona indlela engizokwenza ngayo ngoba phela engafuni lutho. Nami kwakufanele ngithole okungikutholayo. Wawusuke wamzama ukuthi asayine wanqaba. Wayenqabe engafuni ukusayina. Futhi yabona lento weke ikhuluma umama. Eyikhulume as into eyijoke esakungithusa. Mhlampe engathi uyakhuluma sakungithusa ukuthi angishintshe the way ngenza izinto zami ngakhona. Yabo. Ayithatha nje Ngenkathi ngizokushiya. ngizokushiya ngikhathele wena njengabo bonke abantu futhi abasothandweni abahlezi becaba. So nje mina ngibuka lento engathi yabo into engeke engasoze yenze. Lento ke wona bhuti yenzeke kanje. Kahle kahle mina vele abantu njoba ngiye ngachaza lapha ekuqaleni singakayi yena umama ukuthi abantu abebengibhekelele kakhulu abantu basekhaya
ngibuyile mina esibhedlela bhuti ngayostika kakhulu ekhaya kulabantu basekhaya bekuyibona ngoba ngifuna ukuthi ngize ngibe fit kahle. Uyibona labantu Ngibuye ekubanakile lapha sekhaya. no, hayi ukuthi ngibanakile unkosikazi into eze yasusa wonke lokushisa okunje eze yenza lama-divorce ayi-fake awenzile ukuthi mina sekunoyedladla sengilithengile nginomuzi engiwuqabulile eMlazi. Ngawuqabula lo muzi ngegama likamfowethu yabo. Umfowethu wasekhaya engizalwa naye. Shuthi udinwa yilokho uyabona ukuthi yonke into mina sengiyenza ibheke kakhulu ekhaya. Iyona lento emenze waze wacabanga nalokwenza bonke lobutsotsi asebenzile ukuthi engisayinisa emaphepha ngingekho right ngisesimweni Mama sokudaba. ngiyibuzela nje. Iliphi iphutha lababa la? Angikalitholi. Lo ukuthi wena ushintshile akwenzayo akanaka abanye abantu ikuphi lokho? Athi wena iphutha othi wena uyalenza iliphi? Awungichazele. Iphutha likababa phela ukuthola ley'mali wasedla utshwala namanye amantombazane. Mina ngisele endlini ney'ngane, siyadinga sazi ukuthi senze njani. Siyasola ngisho into esizolala siyidlile, yena ubhizi namanye amantombazane. Ingakho ngithathe lesi nqumo-ke sokuthi ngibesane ngifake i-divorce khona kube nami khona ngiba nake engizokuthola. Hey, Yabona Mashima. mfowethu lokho kuyamuzwa nje uyakhuluma. Mina it's not ukuthi bengimlahlile ney'ngane njengoba bengiye ngachaza phambilini ukuthi siney'ngane nalo muntu sizele nokuthi mina bengingamshiyile eDengwane bengibashiye kona lo muzi. Ngase ngithi ake ngiyolulamela ngasekhaya ngisafuna ukuhila enhlizweni yami njengomuntu obeseyinhlungwini esesibhedlela elimele enganakiwe. Uthi sidlani-ke thina-ke njengoba uhambile wena wayonakekela kini thina sisele sidlani ngoba No wena phela phela awusekho. no phela lokho mina bese ngizokubheka phela after sengihilile nami sengibuyile engqondweni ngoba vele Singahleki thina. kahle kahle ngisenokudinwa nokucikeka indaba yakho nokuthi angisakuthembi kahle noma usangithanda ngempela ukuthi ungakwazi ukuthi ungishiye Dengwane ngiseyinhlungwini ey'ngakayana. Mashimane engathi unkosikazi akaze akushiye. Akakaze Ngim- Angikazi. Akakaze akushiye. Ukhala ngokushintsha kwakho. Ngicela ukungena Yena othola Madevin iy'mali lapho. nje waseyashintsha. Ngicela ukungena Madevin lapho. Vele angishongo ukuthi ungishile njengoba nami vele ngingamshili. Kodwa ngimbone njengomuntu osengilaxazile ngiseyinhlungwini. Bengimdinga beseduze kwami kakhulu ngesikhathi ngiseyinhlungwini zokulimala. Yila bengimdinga khona kakhulu. Kodwa manje ngabona kwabantu basekhaya aba-close kakhulu nami ngaleso sikhathi la mina ngimdinga kakhulu. Nami bengisafuna leso silonda ukuthi siqale siphole ukuze ngikwazi ukuthi ngibuyele back. Umndeni wami angisoze ngawulahla. Ngifuna ukuthi kuphole isilonda kahle ngibuyele back emndenini wami ngibe right nami. Ngeke ngiyilahle Mashimane. iy'ngane zami, ngeke ngimlahle Mashimane umngani. uthe enkulumeni engathi kunemali eyithathekayo la. Angithi ngathi manihlukana kuzoba no-50-50. Yileyo phela vele bhuti inhloso yakhe ezenze yonke lento. Kuze kwenzeka yonke lento uthi useyibheke lapho yena ukuthi konke enginakho njengoba ngishilo ngathi sinomuzi. Ile y'mali esezikhona manje. Iy'mali zasetohweni la engitohoza khona vele bengitohoza khona vele ngoba nazo yisazophuma. Useyibheke lapho kuyonke lento ukuthi ebe no-half naye azowuthola. That's why eze wenza bonke lobutsotsi abenzile ukuthi eze efoje i-signature yami. Mama usamthanda kodwa ubaba. Uyazi naye ngiyamthanda 20 years zonke sindawonye. Konke lo esekukhuluma manje nje angazi ukuthi kusukelaphi mengasathi mesethi asangithembi ngoba sekuney'mali ey'phumile yena sekwazi ukuthi angangithembi. Angikwazi konke lento ayishoyo ukuthi uyithathelaphi. Ngoba wazi kahle nje ukuthi ngiyamthanda futhi nasesibhedlela bengifika ngizombheka. Befika umama. Ya, angiphikisani nokuthi befika Hhayi ukuthi bekufika umndeni wakho wena. bewungafiki vele umndeni wami wodwa befika naye kodwa ayi ngale ndlela mina ebengimlindele ngayo. Bengifisa mina ukuthi nanoma inini uma ukuthi ngilele uma ngiphaphama ngizothi uma ngivula amehlo ngibone unkosikazi. Phela bekungeke kwazi ukwenzeka lo iy'ngane bezobe sey'sala noba bese ngihlezi mina ngisesibhedlela ngihlala khona. Bekufanele ngibuye nginakekele iy'ngane ekhaya. Hhayi kodwa nkosikazi phela iy'ngane zethu sey'khulile manje ziyafunda. Khona lesikhathi nje isathehula ukuqa esikoleni. Isona sikhathi ebengikubheke ngaso wena ukuthi uzofeza wena ungibone. Mashimane kuyona yonke le nkulumo-ke
usathanda ukuthi kuqhutshekwe ne-divorce? I-divorce bhuti, hhayi nokuthi ngiyathanda, angiyifisi ngoba vele into engingakaze ngibe semaplanini ayo mina. Angikaze futhi naye umama siyixoxe, kanti mina njengoba uyena oweke ixoxe sakujoka, mina angiyithathe as ijoke, kanti shuthi uyikhuluma serious le. Mina nje angiyithandi into engihambisani nayo le. Mina unkosikazi wami ngisazi ukuthi unkosikazi wami ney'ngane zami. Futhi njengoba ngisagxile ngasekhaya okwamanje ukuthi ngifuna ukuthi ngikwazi ukuthi ngibuyele ngibe fit kahle egemini, ngibuya ngibe strong. Kwaphela ngisenanamawunzi okulimala mina. Engifuna ukuthi ngiphole kahle bese ngiyibuyelela kwami. Mama, ngiyamuzwa ukuthi ubaba. Hhayi ngiyamuzwa methi akayimisele nge-divorce, mina yilapho engiyimisele khona ngoba ngisayibona into engiyihlalele naye mina. Akangisizi ngalutho enjalo nje, uyiphuzela utshwala, udla namantombazane. Kufanele ngenze njani-ke mina? Akasinakekeli, kufanele ngenze njani? Ngihlalela into engekho engiyibonayo ukuthi ayisekho le nto. Angcono ayenze lezi zinto azenzayo. Mina nje i-divorce ngiyayifuna. Mashima. Hayi kunzima-ke uma kunjalo-ke ngoba phela le divorce athi uyayifuna ivele kahle kahle ayikho emthethweni. So angazi nami kusho ukuthi kuzofanele ngigijime amameli ngoba phela leya signature lapha phansi uselikhiphile iqiniso yena lakhe lokuthi ngayisayina ngithe ukudla amanzi. So kusho ukuthi leyo nto kanjalo iyi-fraud. Kusho ukuthi nami kuzomele ukuthi ngimvulele icala lokuthi ungenzele i-fraud. Ngoba phela manje icala elibovu phela lela alenza ngoba nje mina sikaze siyihlalele phansi sivumelane ngakuthi kufanele kudivozwe. Mama. Hhayi inzima-ke uma injalo sekubonakala phambili ukuthi kuqhubeka kwenziwa njani. Kushuthi siyakubameli. Hhayi kushuthi ziyakhona impela, akukho okunye. Kodwa-ke mina-ke njengendoda nenhloko yaleli khaya wena bhuti, mina bengibona ukuthi lento njengoba siyisobathathu kanje ayivele isale siyiphelela la. Siyiqede la njengoba sila kanjena ngoba mina ngiyachaza unkosikazi wami ngisamthanda, usasho kumina enhliziyweni. So mina bengibona ukuthi lento asiyiqede nje yonke siqhubeke mina naye siphile sikhulise iy'ngane zethu kuphele konke nje kube right yonke. Uzoshintsha. Hhayi ukuthi nokuthi ngizoshintsha lokho akusho ukuthi ngidla imali namantwana, no, ukuyihambela ukuyishayela iy'ndawo namajita yabo njengawo wonke umuntu wesilisa. It's not ukuthi ngisuke lapho sengihleli namantombazane sisuke nje siyoyishayela iy'phuzo lezo noma ngihambile kodwa ekugcineni ngilala ekhaya. Angikaze ngingalali ekhaya. Mama, ngiyayikhalela ubaba wabantwana lana Nkosi yami, ngiyayikhalela. Uyayikhalela mami, uyayikhalela Nkosi yami. Nathi siyafisa nje uba siwuMzansi podcast sesifikile nje ukuthi udaba sihambe lilungile Nkosi yami, siyayicinanga uyayicelela. Uyasho ukuthi konke lokuthi uyakwenza uzoshintsha. Hhayi uma ngingasashintshe-ke Kungalula. mhlambe ngingamnikeza ithuba lokuthi silungise izinto, kodwa nje uma engasayeke lezi zinto azenzayo ngoba nami angisayithandi, ingako nje ngithi ngifuna i-divorce. Izinto azenzayo. Hhayi ngoba ungasamthandi. Hhayi kona ngisamthanda, ngimthanda, kodwa ngixaka izenzo zakhe azenzayo. Kodwa-ke uma wukuthi uyimisele ngokushintsha futhi nami ngiyambona ukuthi uyashintsha, ngingamxolela. Mashima. Nina bakaMzansi Broadcast ngiyathembisa and ngiyathembisa phambi kwawo wonke umuntu obukele ukuthi ngizoshintsha, kodwa vele ukushintsha kwami ukuthi kushuthi kufanele ngingabi sengenza izinto zami ngigxile kakhulu ngasesayidini lasekhaya. Ushuthi unkosikazi naye ufuna ukuthi ngimnike isikhathi sakhe nomndeni wami. Ngiyathembisa kakhulu ukuthi lokho ngizokwenza ngokukhulu ukungananazi. Ngizokwenza njengoba efisa nenkosikazi. Ngicela nje yonke le Babukeli bami, iphele. Kuyangijabulisa kakhulu ukuthi udaba lethu lambe lufuze lifike la. Umakoti uyasithembisa ukuthi ubaba mayishintshe angayidonsi inyawo kwi-divorce. Nginamanga makoti. Ayisho njalo, ngajabula impela nami ngingasebenzi njengoba eshilo. Hhayi babukeli bakithi siyabonga kakhulu. Baba Mashimane. Baba. Baba,
Siyabonga kakhulu ukuthi Hhayi, umakoti nawe uyathembisa ukuthi hayi kuzolunga konke, nawe uyathembisa ukuthi uzoshintsha. mina izandla zidlula ikhanda nina Hhayi-ke. bakaMzansi Podcast bafethu ukuthi ningiphelezele ngize ngoba bese ngisaba phela ukuthi ngize le Hhayi, ngento. kanti Sengibonga usibiza nina nje usibiza ningiphelezele. siyasabela, siyajabula futhi izinto uma yilunga kanje. Ngikuphrovile lokho bafethu Kuyintokozo kakhulu. ngikuprovile nje lokho Babukeli noma bami, lo nizosabela. engilala ubuthongo, nibuyelene, nixolelene, konke kuhamba kahle. Hawu bafowethu, Mashimane. Hawu Nkobe yami masuhleka ungena ungahleki lana, masuhleka sengiyajabula. Hhayi, Hawu yonke into bafowethu. ihamba kahle. Niphile. Nazo Babukeli zonke. bami, hhayi siyabonga nomndeni waMashimane uzokusale kahle. Ake nami ngiphume futhi nginidedele nokwabili. Hhayi, Eh, bonge thina ngiyabonga. nazo. Yeah.